If I'm pregnant, ngifuna sishade. So wona khona. Yeah. Manje, bengizitshela nje ukuthi uzoba hectic. Nekhele inkululeko yakho. Single deal, I could write for the artist. I'm gonna set you up with a studio. Ngiyashada la mfethu, ngiyantshela. I'm really sorry ukuthi I was late. That's Yeah, mina ngicela ukubuyela ngapha. As inside you mean? How to kill imoto lapha? Of course. Indaba manje. I'm pregnant manje. Sanda ngathi relieved. Hayi babes, hayi ukuthi ngirelieved. Uthi nje into enjena zingcono mazenziwa eplaniwe. Mina nawe sazoba nomndeni. Ungcono nje kwenze ungabi iphutha. Please, Mandla, please. Unless ke mangabanga iphutha. Bebe ngibheke. Kube iphutha noma cha? Uyeka amaphilisi akho? Mandla, bengazi ukuthi uzothi asikho ready vele. Mina ngifuna ucala umndeni, okay? Mina ke? Oh, so wena awufuni ucala umndeni nami? Hayi ngisho njalo, ngifaka amagama emlomeni, ngisho njalo. Uthini ke Mandla? Ngisho ukuthi wena wenza ama decision amakhulu. Ungangitshelanga mina. Yazi ukuthini? Angeke kuvele ube ready nje Mandla. I mean, okay fine. Asithi ke na bengikhulele khona manje. Ubuzonza kanjani? Bowuzoba ready angisho ngoba awuna choice. Ingane zami. Bekunjani kodwa? Ayibeke mnani kanjani ba? Mamela, I'm sure uyoshenja manje impahla eqwela ne. Mawufuna lift ngizokudishiya ekhaya on my way to work. Okay, sure. Uzokuthola la. Okay. Mahazi wonke umuntu akathi lokho lami ngihle kanjani. Ngiyabonga. Sayoshintsha. Bemuhle phela wonke amantombazana belapha ya. Sabona baba. Awusho-ke kanti sishangani wena ngawo? Ngiyaxolisa ngifika late baba. Umuntu omele uxolise kuyena uPrecious. Sengixolisile mama kaningi kabi. Sesa enjoy egcineni. Ngingamchazela ukwenzekeleni baba. Tshela mina ukwenzekeleni. Well, i-meeting yethatha isikhathi. Bengakwazi ukubashiya nje labantu labo. And bafuna ukungigayidile. Obani bona? Isikho records.
Basimisele ngami bafuna uku-investa kumina. Nkosi yami ngoba bezicule lodwa nje. Yebo ma. Obonile nje ukuthi yabona ngathola ama-album July 4. Siyakubongela ke ndodana. Ngiyabonga baba. Hlala la phansi baba ngiyokwenzela ukukudla. Anye ngikhona umkuleni. Kuzomela ngihambe ngizothola something yokudla leni e-studio. Uvinyola nje mangaze ngibe late or ngimisse shoot nje uzolwa kabi. Uzosebenza kanjani ungalalanga nokulala? Mama, i-matric dance iza kayi-1 elifeni yomuntu. Bless those who try to bring you down. Bless those who try to... Ken! Inele jwang date ya maobane? Neli monate. And I must chaba. Ustena galala ngapha. Ha ke gole jwalo. Le sa tsa kopana. E tla o etsa motho jwang? Kodwa ngathi kudala ndimazi. So ibile mo ratele ka nnete. He's mature. Ulinene, uyathandeka, umuntle. And yona nto ebalulekileyo nemali. Lerato ha le kopane le ditjhelete ayanda. Akho buhle bo Masitshaba. Na, andizuthandana nomuntu oyidyongwana nje ongazazi noba ungubani igama lakhe. Please. Utsho jwalo ka wena. Exactly. I mean, why struggle? Uba semathandweni kumele kwenza izinto zibe ngcono Masitshaba, not worse. Yiko ndicinga uba le nto uStan perfect for mna. Jona. Ndiyakubona uba ucinga njalo. Ke morata wa tseba. Ka nnete ke bona a fapane. Jwale le tletse jwang ka batswadi. Ke shwa ena ke mo-Greek wena moXhosa. Le nto iphakathi kwam noStan. Intsapho zethu azingendawo kuloo nto. Wa tseba ne ke kena sekolo le ngwana mongwe wa mo-Greek. Batswadi ba hae ba batla a date ma-Greek fela. Yazi ntoni Masitshaba? Ndiyakubona uzama ukundikhupha emoyeni. Abo ha jwalo. Bless you. Peggy, thanks for Izolo. If it wasn't for you, I missed the best night of my life. Thokoza ukwazi ukuthi you had a good time. Yathokoza futhi ukwazi ukuthi wena nobafana xolile. Yeah. As being ngithanye ngisaphinde ngimkhulumisa until I'm stage ngitshela ukuthi atshela wonke umuntu ukuthi ngiyamthanda and uzongishada one day. Yazi nakho ngiphelele lesikhathi awuthi ngikufaka endlini. Kokoko. Ngenani Nkosi yami. Benafika bese lengithuke kangangani? Hayi sikhona ngiyembuyisile gogo uphelele njengoba ngikuthembisile. Maye Nkosi yami bengiphatheke kubi kangangani? Ngithokoze Thokana. Benizigedlile nokho. Gogo bekumnandi kanjani? Ke ngithambe ngiyokubilisa. Khona ngizokubuya uzongitekela zona. Begi singithi ucambalala nje kancane. Bese mangiceda ngifunda. Listen, you must let me know if you need help with your studies, ne? Hey, ngishawe isikhathi ukuthi awuthi ngibaleke uzongixolelisela gogo. Ite ngiyobe ngiliphuze ngelinye la. Begi bengicela ungisize nge-maths ne-English, ne? Hayi no Meleli. Okay. Okay. Cishe ngakhohlwa nayi ilokhuzana. I-necklace. Uyikhohlizo lebusuku bengifuna ukunika yona. Ngibone endlini izolo masendlini ekhaya. Thank you. Ngiyosalahle. Woo! Hayibo. Kwenze njani kwena? Ngilalanga. Hawubafana. Bengiphakna girlfriend yami for matric dance yakhe. Okay, eish.
Awungawari bazoyifixa ku-edit. Hamba uqoka. Ngizokuzama nge-makeup. Woza. Hey. Hala mpethu. Don't get sucked in, Bafana. Hola. Eshafu kunjani mfana? Sharp mfana. Wena noliliwe niphelele kuphi sona? Ndoda enhleka ngazi kwenzakaleni ngalomntwana. Mina mfana ngigcine ngiphelele eklabhini. Yeah. Okay. So manje physha yami ngiyezwakala ke ngizokulanda ne. Mfana mina nawe boy kumele sibathele indoku mfana hlanganise ihiteja boy or kanjani? Mfana mamela Jong sechisa no mina. Okay, sha ngizophuka isituro for kusasa. Jo. Yazi mfethu kusasa ngishona ama location shoot. Alright, sasa ebusuku uzoba grand ke. Ngithole isikhathi sokulala Jo, kanti yini mara hey. Oh, somjikela manje. Mozokwenza islima wena manje. Ehle awuzange uthestini utheni? Mozokwenza islima wena. Ya ngizorenga nawe later ke namfana. Wena kutomela zemelo isikhathi ukuthi ubhale mfethu singafathuki masifike isituro sasa ebusuku wena manje. Eba umamela la. Hey. And now? Eyo yintoni ngokuthula? Awuyifaki makeup? Benilinde wena. Oh, asixabani namhlanje. Sixabanela ntoni Thuli? Ubomi bufutshane sana. Alright, God. I'm fine. I'm fabulous. I'm cool, I'm calm, and I'm professional. Okay, umenzeni anda ngempela. Bless you. Hey, ngibonga kakhulu ukuthi uzile yazi. Thank you. Nale coffee. Hey, manje wena nyakwazi awuphuzi sugar. Hayi. Angitshela. Injani ngane? Mhle. Una 6 months. She's beautiful. I'm having so much fun. I think that's the best thing in a woman's life. And Wena, the last time we spoke, you're telling me you're starting a family. Complicated kanjani. She said ngibusy manje nechisa nje ngiphathisa ikhanda. Okay, I think I'm going to go to makeup. Hey. Hello. Wena, I still need to speak to you about my next video. Is it? Yeah, I was stuck. No, that's good. Hey. Uzizwa njani namhlanje? I've been better. Ingathi usakhula nje namhlanje. Yini ngathi usakhula nje? Vi. Finale, huh? Thabani ngithi ngi-right, okay? Please, just ungiyekele. I'm cool, I'm calm, and I'm professional. All right, everybody stand by. Action. Psst. Prince. Yakwazi ugcina secret? Hayi. Why ungamemeza ukuthi wonke umuntu akwazi ukuzwa? Kwithisa ngolrhatya. Mzansi's best kept secrets. Zulu Cowboys and Limpopo Reggae. Cut. Ntoni ngoku? You were fine, okay? Bafana, where's the energy, Joe? Come on, man. Yes, Xolisi. Xolisi, ndikubuza umbuzo. Uyayazi impendulo? Okay, masiyahlula-hlule ke. Ukuba ngaba ndidibanisa lena
kunye nalena kuphuma ntoni ayihlekisi lento Vusi ndingingxaki Xolisa Aniboni. uthini Akaboni mem. La sicela ukuba impumputhi njengoma wakhe. bethuna ayihlekisi lento ngicela ushayeke uyeva mfuthetha nawe baba yini ke zanibona ngomso ningayilibali homework uthini ke bhuti Ndile ucilungo zamehlo. Kodwa nizawafumana iklasi zamehlo kwangoku. amsho baqale bana kufuneka uhlele phambili lapha eklasini kuzibone kahle ebhodini anditsho kusho lingayenzi loo nto ke okanye woyika into yobona baza kuhleka apha eklasini yazi ntoni Xolisa xa ufumana u-A wakho kwimaths intsini izawuphela ithi tu kule klasi Kodwa ndiyazi maths. kaloku yiloo nto funeka uhlele phambili anditsho umama wakho yena usaphilile Kungcono. Unayo induku yokuhamba. yazi into ongayenza unceda umama wakho yinto yobana apha esikolweni usebenze nzima kakhulu ukuze lo mama wakho angabi nalo ixhala loo nto yobana ikamva lakho lizawuba njani na uyeva ke bhuti okay ungahamba ke ungayilibali homework Zamajobe blew us away with her. All right. Still rolling. Change debut to first, okay? Whatever works. And action. Zamajobe blew us away with her first album. How has fame... No, cut. Just cut it. Nti wenzakalani? Yini eh? Naxolisa sesifi. Ngizoyibamba this time. Eish, bafana. Into oyidingayo ukuthi urelax and just focus. Kanti inkinga yakho? Ngilalanga nje. Yo, yazi ukuthi yini ne? If ungakwazi ukumanage ilifestyle yakho bafana, then don't bother ngale industry lena sezwana na. Yazi ukuthi yini? You are still on probation. Mara ini? What? This is your first warning. And ngiyacela please hambe ufuna lamalani lana and be perfect mabuya la. Ngoba if kwenza ukuthi we go over time, I am telling you my boy, it is coming off your salary. Just go along those lines. Now, just hambe please. Zamajobe. Fine. I just need to, just this once, Joe. Some guy energy for the show. Ganwam, ukurapile. I wouldn't call it rape, really. Ganwam angithi 12 yena vela chubeka. Yi-rape leyo. Mara ngithi umthengele naleya ngubo leya. So, azini ngiyagcoka siye emaphoyiseni. Precious. Ngiyacela tu, please don't. Okay. It's just that uPaxtina bekangibuzile ukuthi mangalala naye angangithengela naye ingubo mina ngavuma. Mntanami kusase-rape leyo. Precious, it's just that angeke uzo understand wena. There's more to this than ngikutshela wona. Sasinokunye ongangitsheli wona. Ngicela ungatsheli muntu to. Hayi no bafana. Fine. Say it. Ngiyakuthembisa. Yazi. On both occasions lapho ngilale khona noPaxton azange sisebenzise ama-condom. I know
I have to go for a test again. And if you put my positive, then that means uye. Because the last one I took, I was negative. And angalal no muntu na ever since then. Lindy, what if ukhulela? Then Precious mzoyibona mangifika khona leyo nto leyo. Ngani wami, ngazikho ngenye indlela. Ngatshela uBaxton avela yothatha i-test and if u-negative then now uzaba sharp, uzachubeka ngama-exam. Precious won't understand ukuthi I don't care about school anymore. Ngani wami, awuyimini leyo nto. I mean, all I want to do is just dance. It's like everything is going so right and also wrong at the same time. Isikhathi sami lesi yazi mina ngithi hadi mfethu. I-Afro Soul ayifikanga ikugalelekile eMzansi and wena Zama uyinkosazana yayo. Khakusithi thuphe nje usixelele ukuba linjani ikamva likaZama Jobe. Well, okwamanje ngisapromote i-album yami, undawo yami, yaphuma ngo-2004. Khakusixelele kanye mhlawumbe uyithatha phi inspiration yakho yokubhala ingoma zakho. Ngisho into yokuba uthatha kubomi bemihla ngemihla okanye do you draw from something bigger than us? Something bigger than us. I must say I draw my inspiration from life experiences, the people that I spend my time with, everything that happens around me. That's where my inspiration comes from. Yeah. Okay. Okay, Ima. Sengizofuna ukuthi izamele wedwa manje. Oh, kodwa hayi Khanyi, angisaze sistrata. Hayi, uzojwayela wena nje fanele ukukhumbule yonke into esengikutshele yona. Asambe. Okay. Hayi, uza kahle. Qakela uthi ba ohlangabezile. Ngubani lo? Speed. Yazambela ma. Oh, Mononyane, uzokundinceda. Asami. Usisikhanye uthi kungekudala, ngizakwazi ukuziyela eflatini ndedwa. Okay. Bekunjani esikolweni? Ngicela Mrs Ndlovu, athi ngizokwazi ukuhlala phambili ngomso. Hayi, khuleka mfana wangu ngoba kusasa ibuku zakho zobe sezikhona. Yes. Azondaba ezimnandi ke ezonyane. Izasihambi. We've been burning down the house, people. Shantis Dumengas. And tonight, we're playing out in music video kaZama Jobe. Afethu side sibonana kule veki ezayo. Keep it real. Psst, Ayad. Huh? Nah, zokutshela late. Ladies and gentlemen, Zama Jobe. Well, it seems your little lecture did the trick. Shonda. Ukhuluma nawe. Ngicela sikhulume lethu ngisayolala. Kahle ndoda. Asikhulume manje. Hey wena, bafana khuluma nawe. Ahlukane nami. Hey wena, wenzakalani vele kuwena vele? Ayifani nawe. Ayifani nje nawe. Yes, bafana usuku la was so important for Precious. Sengikhulumile nomama nobaba le ndaba le. Uzokhuluma nami ke manje. Hey. Habe, khuzani. Yazi bafana ngikubona uyashintsha. Hamba utshela abantu ukuthi wena ufuna ukushada. Angikhulumi ngamanje big. Maybe one day ngizoshada. And angikashintshi nawe one. Bafana. Tshela mina. Uyazi Precious kanjani? Of course ngiyazi ndoda. Precious has been my girlfriend for how many years manje? Tshela mina bafana. Indaba Precious acabanga ukuthi wena usamthandi. Oh. Uyazi Precious kanjani? Of course ngiyazi ndoda. Precious has been my girlfriend for how many years manje? Tshela mina bafana. Indaba Precious acabanga ukuthi wena usamthandi. Oh. Uyazi Precious kanjani? Of course ngiyazi Precious.
Le TV yakho le. The fame. Gcwele ekhanda, ucathi ungcono na wonke umuntu. Wazini wena? Or yini senikhuluma ngami wena noPrecious manje? Oh. Yini? Yamfuna. Ngitshele bafana. Wamphola inhliziyo uPrecious. Sobona. Yazini, ngikuhlukane nami. Ngihlukane nazo zonke indaba zami. Ningaphinda ungene la roomini yami. Bafana. Back. Ngifuna nawe. Yini wena? Ngithatha wona ngaleso singime naye. Akusina, ngithi ngifuna ukukhuluma nawe. Futhi Akusina ngifela ngakhuluma nawe. Khumala. Awujwayela wena. Ujwayela wena. Yes. Ngiyangena ukuhlala phambi kwangana ngizomkhaphela wena. Akusina kumele uye for i-test. Ngitestani? Ngitesteni. Angithi mina nawe azange sisebenzise condom. What if we're HIV positive? What if wona? Mina Akusina, I went for a test before ngilala nawe and it was negative. Uma mina ngibhikisa wena mina. Ngiphethe xheka ngizomtshela mina wena. Wabele ngitesta vele mina. Awubheka kahle sisi strong mina. Bese ubheka wena. Asibheka ukuthi njani. Ngathi yakhula nje already. Bazongitshela wena. Ngingqondo nje uba uzawungipha kwasekuqaleni. Kumele baby ne. Ngicela usiphathe kahle Joe. Seluluka sixabana sazosibana sonke ne. Ne? Hallo. Thola kini. Hlala. It's bound some less. Sure, it's cut some less. Aye. Bad. Prince is a wet grind. Yes, he swishes. Goes around one man, and he's facing the post, and he shoots. And he loses the whack round, and the crowd goes wild. Everyone is cheering. For real. For ukungismile stuff for such a long time. Ufunani la? Ngaze ngibuze wena lo mbuzo. Well mina ngivuke early. Mina musi ngijwayela ukuza la. Nangasikhathi sahlala la lokushini bengihlala ngeza. Nami I come here every morning. Uye wanyamalala after magic dance. Grant. Funa ukukhuluma ngayo. Yazi ukuthi nje sometimes bengifisa ukuthi I was just dead. Angakhulumi kanjalo. Bafana maka iqiniso we all gonna die anyway. That might be true. But then amaphupho wakho wona. I know. Into engifuna ukuyenza nje ukujiva and then there are these stupid exams. As in ngiyazi ama-exam ayaKenya. But khona manje I think bazongi-offer i-deal. And then na kumele uphushe uqeda ngoba sobe sinesipane esibhayi. I know. Ngihlala ngizitshela kanjalo yazi. But it's just that this world is so much bigger than us. Okay babo? Yini ndaba? Nanex. Don't worry. Akusinex. Ubani isikhathi yazi ngingaba late esikoleni futhi. Yo, 7 mfethu ngizoba late esipanini yazi. Phela ngiyabhala namhlanje. Ha,
My exam. Precious. Uzokubona ne? Sharp, ne? Good luck. Sure. Uzoqoka la. Hayi, ikuphi plan yami? Uvinolo ufuna ube nenye look. A straight but serious. Ayanda, costume yakhe la. Change ayanda yini kanti? Ukubona wena ebomini uhambaze angomnqono wami. Wena nje mobe uyavuma nje ukuthi uyangincane. Emaphupheni akho boy. Thuli. Couch ulindele ukuba mina ndinqobe lento. Yebo Ayanda. Lalani ke. Ngifuna ukuthi namhlanje sibe ni more real kuma field inserts wethu ne. Ngifuna si connect nabantu kanye nendawo, all right? And ama glam events wona sisazowayenza Ayanda. Okay. Ngifuna sibhekene futhi ukuthi iculture iba affecta kanjani abantu. Ane? You guys are late. Silinde nina la ngaphandle. Oh, hola bhuti sihamba imoto yami. La address. Ishuthe namhlanje ishintshile ne? Ishintshile, ishintsha lwephi? To this amazing art project for abantu abakhubazekile. Intoni? Disabled people. Inkinga ekuphi lapho wena abafana? Sisifi, bayangithusa labantu laba. Oh, come on. Akuvula inhliziyo yakho my boy. You'll be very surprised. Ngiyacela tu sheshana, isikhathi siyahamba. So right, shit. Oh, zashesha mngani wami waziphathisa isikhanyisi. Lokho kuphi ngasemfika isikhathi wena nawe? Mami, ukuphi? Ungibuza ukuthi ngikuphi? Hayi nafethu ngicela nje ukufaka i-hip hop nyana. Yeah, or at least R&B. Namba inyawo. Yazi umculo classic uyakhuthazana. Yazi mfethu mina ungikhuthaza ukuthi ngihlanze. Hey. All revolutions start within. Then yile fakile wisdom to motivate you. Utheko blessed. Paxton. Tell me. Just 2 grams, eh? Yeah, sure. Oh, let's go. Hey, ching, baba. Man. Ah, ish. Engiziflop yazi. Nteka khona ngisho yonke inyuku bengiphethe lenqazile bengishintsha ngayo yazi. Awusho. Ngizala izolo ne. Awusho enye into ebetter. Ngicela mfethu ngithemba ukubhadala coach ngiyacela mfethu ngicela. Ngoba mina ngirana charity case vele. No mama lepheka yini. Enhle mina nobafana sithola ideal ngithola. Abantu abacaba masigaye 4 albums ngithola. Mana usibonile manje besikhona abantu basikhokha records angithi. Amela la. You understand? And manje bathi this guy advance ngoba ufuna sikhiphe no for Christmas. Amela la. Only my best customers. Bathola isikoloto. Hayi noma ubani nje estradeni uzwe. Ya ngicela ukubhadala coach. Now futhi izinto sizaqala zahlangana no when futhi kahlangana strong bro angithola. And number yethu museyayizwa manje ku radio for the whole day and abayaphampa nala club now can you fana kabusuku sisitulo sohlanganisa ngi track if you angithola. Mamela la. Mangikunika riding. Make sure le ntwana ugcwala la eclubini kwamaphela. Sure. Intombazana yamthanda. And the 4 minutes good for business. Hawu masabi ntwana yami lena was. Utshele mina. Last time ngumnika isample Rina akayithanda. Uthandile bro. Yes ayishaya. Wasabi jabu. Abazayithola inyuku yakhe ngithola. Manje awona khona mara bengathola la le nginesekazi yabona. Mara manje uyazi coach ngifetha akekho umuntu ophatha estaff quality nje ngawo. Mama kanje. Oh la. Sure. Yes. Mali yami. So, tu sais où est ça personnalité mon Didn't Mr. Papa? Tati bona umuntu lezwa ngoro usifuna usebenzisa moto yawo. Bafana. Emas ke mo prefanya.
Mina ngithole ibhondi yokusanzekile emshaya. But ba bangata so ha ba shebile batho ba duseng ko di wheelchair ba nana hore nkare they are half man go bona nkare na something e leng wrong ka bona empa wena o brave o tlile jwang hore o be jwalo ntate Go ya ka wena motho ke mseso ba hao life na. Because if o tla etsa ntho engwe le engwe teng o tshepe on your families. Tsengwe le engwe wena ka bona o tshwantse o ikeletsa go no iphisa on your Very nice. Very nice. Thank you very much. You just want dying on me. I can't. It's just kunzima ukwenza lento. Holo abutselfelo ngokusinika ixesha lakho. Go itumedisa gele go gone go tla kwano go ikutlwela. Batho ba bangata ba na le kelelo ya gore motho a sa boneng o rogakilwe o tshwana go dula go gae a sa yetse next a tlhokometse ka ntho tse kaofela. Bona nna ke nna ona mona ke a sebetsa ke ikutlwa ke le motlotlo ke gona go ikeletsa ntho tse dingata ke strong. Ndiyacinga into ukuba abantu abaninzi abaqonda ukuba kunjani ukuba imfama. Ewe kunjalo Ayanda abantu abaninzi banaleyo ngqondo. Kodwa ngithi ngokunike nansi experience encinci Ayanda. Khawumele. Nanka amadlazi ake wazame uve ukuthi kunjani ukuba nale problem. Yo, anibona into tu nje. Ile into abantu abana retinitis pigmentosa bayifilayo basebenzisana nansi induku. Yo. Inkosi kakhulu Buthulfelo. O lebogile eng Ayanda? Ukundenza ngiqonde. Go lebogana Ayanda. Se o tla tsama o ba ruta le ba bangata go pele go yang. Inkosi. Inkosi Ayanda. Yintoni? Kwenzeke ntoni? Oh, bakunika glasses. Uphuma? Se next door. Ndakwazi ukubona auntie njengabonke abantu. I hope izo glasses aziwenza worse amehlo akho. Hayi, azawanceda. Esikolweni? Bandikhiphe early bande clinic. Polisi, awungixokisi? Hayi. Jonga. Kanti chawuthi mna xa uthethana neva. Zaku! Uzulibethe. Zawuxelela i-chandline nomama nomalume. Ngikade ngikulindile man. Usazofika early nje. Hey. Mandla baby. Ngicela ukuthi ungixolele bandla. Eish, yazi namhlanje nje besiphathwa amakhasi amaningi kanjani emsebenzini. Sanqala same for ama drinks. I'm sure usungakwazi ukuphuza manje.
How, baby, manje why nasty? It's kind of rich coming from you. Usho kuthini, honey? Indlela okhuluma ngayo. Wena ungadla mina wena. Wena ngoba ngabe pregnant wena ngoba unemali. Ungayondla ingane wena. Asingijwayela wena. I'm sorry if iqiniso laba amandla. Yazi sesibana ufuni yami. For how long, Mandla? It's been months already, yes. Him lo every day getting up every single morning trying to support me now angisho. Yazi ukuba into eshintshile. Ukuba wena busy in the project. Buzonzani Mandla? Buzongisupport. Vele uzosupport. Yazi ukhuluma manga Mandla. Mina ngikholwa ke. Ngibona ngathi kumnandi for wena uhlala lapha endlini yami uNtanase and just not work at all. Be careful. Of what? Uzongenzani? Yazi ukuthi Mandla? It is time for amaqiniso khona manje. Now I know why yazi ubungafuni ukuthi ngibe pregnant. Yes. Because you would have to get up your ass and yazi uyofuna umsebenzi. Yazi vele isikhathi esingaka. Yacaca wena ongazi wena. It's all about you. Unamanga Mandla yazi. Qiniso vele. Mandla. Mandla we. Yeah, boy. So mfana bengicabanga igama for China boy, yazi. I mean ngeke sirecord Prince 2 phela manje. Ngimamele ndoda. Mfethu uma jonga sasibana kule chandles. I know stress too much man boy. Uzobona mfana masingena isitulo sorocka baba shala. Oh, sorocka mfethu awubhalanga nokubhala. Sorocka kanjani? Kumele sibe nswembu la ngaphakathi. Usho uthini shita sorocki thina? Ndoda uthule yazi ngisasibana yiso. Oh, mina ngiyazithemba baba ngibhale. Oh, ngiyazithemba. Uwa ngisho book studio. Mina bengingana sikhathi, wa ngabhalanga. Nawu uzutshela ungitefela la. Oh. And then manje wenzani? Angikwazi ukukhuluma nawe manje. Manje uyaphi manje? Uyaphi? Angazi. Mandla! Ngkhuma. Hey wena. Awuvusukhulumisa kadadewethu. Ngoba Hey. Njalo nje mangikhuluma naye efonini. Uhleze ngitshela ngegirlfriend. Shame. Ufuna nje ukungibona ngishadile. Yazi uthini? Next time efika la, asibovele sithi nje imini girlfriend yakho. Hey, now there's an idea. V, what's up? Really? You don't sound okay. Yazin, Linda Lap, I'm coming right now. You know what? I have to go. Yini inkinga? Yazin, uVinoli uyangidinga. Bayaxabana noMandla. Manje nawe usuhamba khona manje. Idina. Yaxolisa sisi. Ngicela uma ngabe usuhamba ungakhohlwa ukhiya umnyango ne? Babam. In life bigger than us, in fame bigger than us, in hype, in pressure, I'm a fans bigger than us, politics. Very good, madod. Ngiyawathanda ama-rhymes. Mara mtelen bereki flow, madod. Kehare. Mfethu yapi? Yebo nawungiyeke ngiyabuya. Awume. All right. Hari bafethu. Akekho grano. Can we take 5? Anginakinga. Asiragele phambili umathapeli uzasithola endleleni. All right, no, sure. Hey, Stan. I hope you're okay. I haven't heard from you in a while. Did you get my SMS? Please call me.
It life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure, I'm a fans bigger than us. Politics, ugly game, the media bigger than us, huh? Bigger than us, show, bigger than us, it life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure, I'm a fans bigger than us. Politics, ugly game, the media bigger than us, huh? Bigger than us, bigger than us, bigger than us, bigger than us. Very good, guys. See that? Mfana injani boy? Yabona. Ningoma le yindawo nami lisakhona bheda futhi. Mfana ibhedi Joe. Into engatshela uShane, thi life is bigger than us. Ya mina idea ngcono mos. Why am singezami? Plus ke space sincane. Ayika. Yazi mfana yini kanti ngawo? Hinda nawo lento leni grand anyeke sithule lento. Mina utshela ukuthi ngiyangirepela umphetho ubhalela mina. Okay grand ngena nje ube khona ku track. Ahlanya ngoba ubangihlasela deal wena. Utawuchile Joe. Wazothi ngichila wena futhi track. Hey Buxton. Kava Ntwana, you can just listen. Faka my. Yeah, you can just freestyle whatever you feel, mfana. Ane? Sure. Esteban, the way I just had to go through his work. I'm on page 820 Japan. Oh, challenge. I mean, after inyanga ezingakanani, yazi lo mfana udlala ngami. Wow. Yazi mangafunda izinto abhale ngazo ngami, Thabani. Athi mina angimhloniphi ezindoda. Next thing he taps into our personal life. Yazi uzofaka nalento lezi ezengane. Can you believe it? I mean, really now. Ingane ingenaphi manje? Mina bengicanga ukuthi ngipregnant. Mina ngiyamfuna umntwana noMandla kamfuni. And you know what? I am so glad that I'm not having his baby. Ngiyaxolisa. Kodwa ngiyathemba manje usuyabona ukuthi akufanelanga. It's so over between mina noMandla. Ngiphelile. I'm confused, boy. Ngisazibani sitha ubani umngani. Ngoba kaqaqo lodla futhi abantu abebenginyuza boy. Mara yazini, shele nazi ukuthi indoda ekwazi ukukhothi owayo. Zobuya, zovuka sopholisa lenxeba. Fele for boy. Wonke umuntu uyadeserve second chance. It life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure, I'm a fans bigger than us. Politics, ugly game, the media bigger than us, huh? Bigger than us, show, bigger than us, it life bigger than us, it fame bigger than us, it hype, it pressure, I'm a fans bigger